Njengoba mina ngilembuzi ngifile ngibulewe emhlabeni umndeni wenu, ungibulalele ukuthi ingane yenu iyageza emuva. Umphefumulo wembuzi ugijima uye emathongweni uyokwenza isiqiniseko sokuthi ngempela ingane yabo emuva iyagezwa. Ngamafuphi umphefumulo wembuzi mawuphuma isuke ingabulawelwa mahala, kodwa umphefumulo wayo usuke uthunywa kwelamathongo uyokhuluma nabantu basemoyeni ukuthi ke ingane yenu emuva iyageza. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi iyaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ake nginibingelele nginamukele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa, kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombi ziyamncumela, insizwa ziyamkhomba. Isilwane sincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Bathi umuntu wentombi ezithi zingawubuka kuhluma isihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni kuxega isimilo, zikhohla amasokazo umjabulelo ngumamatheka komkakhe ngoba umemamatheka kuthi faca. Angikwamukeleke nawe ukuthi usanda kusijoyina la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Ngiyakwemukela, ngiyabonga futhi ngokuthi usubscribe, ngiyabonga ngokuthi ube ingxenye yeMpunga Yesintu TV. Yonke imifanekiso eqoshiwe usuzokwazi ukuthi uyithole ngaso sonke isikhathi masiyifaka. Ngiyacela ukuthi ke uphinde futhi ubatshele nabanye beze la kwiMpunga Yesintu TV ngoba sifundisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampishola abaphila phansi komthunzi welanga. Namuhla ke bafowethu isihloko engifisa ukukhuluma ngaso ngiyimpunga yesintu. Ngifisa ukukhuluma ngokuthenga umswane uma uzogeza. Ngiphinde futhi ngicacise kabanzi ngokuthi kungani uma umuntu enethunzi elimnyama okanye umuzi uma ugubuzelwe yithunzi elimnyama kusuke kufanele ukuthi ugezwe ngomswane nenyongo negazi. Ngike ngafika la kwi-channel yethu la sikhuluma khona ngokuthi uma kugezwa ufaka inyongo nomswane kanjalo negazi. Kodwa abantu abaningi abazange bacaciseleke ukuthi zonke lezo zinto zisho ukuthini. Saphinde futhi sachaza ukuthi uma kuthiwa umuntu kufanele ageze okanye umuzi kufanele ukuthi ugezwe, kusuke kubalekile ukuthi kube khona imbuzi ephilayo okanye inkomo ephilayo uma ukuthi kugeza umuzi. Hayi ukuthi uhambe uye kothenga umswane. Saze sakubalula futhi ukuthi uma kukhona umelaphi wendabuko okutshela ukuthi hamba othenga umswane, leyo nto usuke ekuroba uma kugeza kanjalo ngoba lo mswane awuwazi ukuthi umswane wasilwane sini. Kodwa ke namuhla la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV ikhona la sochaza khona sicacise ukuthi kubaleke ngani ukuthi kufanele kube khona imbuzi ephilayo uma kuukuthi wena uzogeza njenganomuntu ungayi kothenga umswane, ngoba uzokhumbula ukuthi lo mswane lona uthengayo umswane nawe ongawazi ukuthi umswane uvela kuphi. Le ngifuna uqale ngichaze khona, ngifuna ukuchaza ekutheni imbuzi into eyenza ukuthi kubaleke ukuthi kube khona imbuzi ephilayo ingoba ngenkathi leyo mbuzi nihleli phakathi komuzi wakini usuzogezwa kuke kukhulunywe ukuthi ngale mbuzi sibanibani siyageza. Ngizokwenza isibonelo ngomuntu odlulelwe umzali okanye ngomuntu odlulelwe ilunga lakhe lomndeni. Kuke kushiwo ukuthi sibanibani njengoba wadlulelwa uma wakhe emhlabeni okanye ubaba njalo njalo. Ngale mbuzi ke siyageza sithi amathunzi amnyama akwembethe awasuke nalowo mshophi loyo wakugubuzela. Njengamanje nake ithunzi elimnyama siyalisusa phezukwakho. Ngenkathi imbuzi isibulawa umphefumulo wayo ugijima uye kwelamathongo. Mawufika kwelamathongo uthi mina njengoba mina ngilembuzi ngifile ngibulewe emhlabeni umndeni wenu, ungibulalele ukuthi ingane yenu iyageza emuva. Angazi noma abantu bayizwani lento. Umphefumulo wembuzi ugijima uye emathongweni uyokwenza isiqiniseko sokuthi ngempela ingane yabo emuva iyagezwa. Ngamafuphi umphefumulo wembuzi mawuphuma isuke ingabulawelwa mahala, kodwa umphefumulo wayo usuke uthunywa kwelamathongo uyokhuluma nabantu basemoyeni ukuthi ke ingane yenu emuva iyageza. Ngemuva kwaloko abantu basekhaya babe manje nake sebethatha isefungo okanye sebeshaya isigcivizo sokugcina okuthi ngempela lengane bayigezile okanye bayigeza. Isiphi leso sigcivizo?
bake bathathi ke manje igazi singalifanisa nesigxivizo okanye isitembu okanye into yokuqinisekisa njenganabantu bomndeni okanye into abafunga ngayo abantu bomndeni ukuthi ngempela thina phakathi kwalomuzi silichithile igazi sayigeza lengane. Bese emva kwaloko kuzofaka inyongo. Ukhumbule ukuthi makuthiwa uyageza uthatha indishi yamanzi bese ufake khona igazi kube inyongo bese kube umswane. Yingakho namuhla sithi lezi zinto sizichaza ukuthi zonke zisho ukuthini ukuze abantu bazo ukuthi uma kuthiwa ubulala imbuzi uzogeza lokho kusho ukuthini. Uma ubulala imbuzi usukuthi ke manje umphefumulo wayo awuhambe uye kwelamathongo uyobika ukuthi emuva kugezwe ingane okanye kugezwe umuzi. Bese igazi lisigxivizo okanye lisifungo sokuthi ngempela ingane iyagezwa. Bese kuzoba inyongo. Inyongo yona ifana nofakazi entweni enisuke niyenza ngaleso sikhathi. Isebenza njenganofakazi ukuthi ngempela lengane yafa imbuzi yagezwa. Asibuye ke size emswaneni. Umswane ke wona ke yiwo lona esiufanisa nensipho. Ekuthi umuntu ma egubuzelwe yife elimnyama okanye umuntu agubuzelwa yiphunga elithile ngesizathu ezithile ezahlukene. Iwona kumswane lo osebenza njenganensipho ukususa lelo phunga bese umswane ubuyisele iphunga lendalo okanye amakha endalo emzimbeni womuntu. Kanjalo futhi naphakathi komuzi makuthiwa umuzi ungcolisiwe mhlawumbe insizwa izalisile. Ngenkathi kukhona lelo phunga phakathi komuzi elukungcola ukuthi phakathi kwegceke sekukhona ihlazo elenzakalile. Ngokuthathwa umswane kuchelelwe umuzi wonke kanye nenyongo negazi kube sekuphelela ukugezwa kwalowo muzi. Igazi liba isifungo sokuthi umuzi uyagezwa okanye ugeziwe. Bese kuzothi inyongo iba ufakazi ukuthi ngempela lo muzi ugeziwe. Bese kuzothi umswane ubuyisa amakha akulowo muzi okanye iphunga la kulowo muzi lendalo nelakade live likhona uxoshe iphunga elibi ekade likhona laze ladalwa ukuthi umuzi ugezwe ngaleso sikhathi. Kanti umphefumulo losukuphumile wesilwane wona ugijima uye kwelamathongo uyosho ukuthi mina ngilana nje emuva kugezwa umuzi. Asithembe ukuthi abantu bayawuzwa umehluko wokuthenga umswane esitolo nokuhlaba imbuzi ephilayo umuntu besageze. Yingakho ke siyimpunga yesintu sithi ukuthenga umswane kuyinto leyo bafowethu engasebenzi kusuke kudlalwa ngawe ngoba lo mswane kufuna kube umswane wembuzi ehambile umphefumulo wayo waya emathongweni akini wayokwenza isiqiniseko okanye wayosho ukuthi mina ngifile nje ngile mbuzi ingane yeni yageze emuva. Bese kuphinde futhi kube khona inyongo. Inyongo ekuyiyona ezoba ufakazi kanjalo negazi elizoba yina isefungo sento esuke yenziwa phezukwakho. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi ke lo mfanekiso oqoshiwe ukwazi ukuthi ubuke. Siyacela ke futhi ukuthi udlulisele nakwabanye kodwa mawufisa ukwazi kabanzi mayelana nokugeza zitholela incwadi esihloko sithi sithini isintu iyona lesibhale khona ukuthi uma ufuna ukugeza wena njenganomuntu kufanele wenze kanjani. Isihloko lapho sisibhale sathi ukuhlanjululwa. Ikona ke lapho ke kuleso sihloko la uzofika uthole khona kabanzi mayelana nokugeza ukuthi ke uma kusufuna ukugeza ngoba uzokhumbula ukuthi ziningi izigameko ezenzakalayo ebantwini ezigcina zibaholela ekutheni bageze okanye kubaphoqa ukuthi bageze. Siyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe niudlulisele nakwabanye. Siyethemba ukuthi nakwabanye uzokwazi ukuthi ube usizo kubona. Ngiyacela ke futhi ukuthi niqhubeke ni subscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV bese niphinde futhi imfanekiso eqoshiwe nidlulisele kwabanye. Ningethuki manibona impunga inje bengokhonga anganikanitshela ngathi ngibuye ngibe umkhongi. Nawe uma ufuna ukuthi nje kusheshe kulunge ungayithinta Impunga Yesintu. Asithi ke nje impunga Phathi bakala nje yinja bakaleli qiniso lokulungisa. Phathi bakala nje yini bakaleli qiniso lokulungisa. Nangethatha amantamilo wathatha ikomishini yepolitiki. Wena ngaba